Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngikuthembiso ngakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel, cofa subscribe uphinde uthokozele le video. Kanti umbukeli owesifazane oneminyaka engama-30 nesishiyagalolunye odabuka kwelaseZimbabwe uboshwe ngemuva kokweba imoto i-Toyota Prado. Kusolakala ukuthi le moto uyebe emgwaqeni u-N1 kanti amaphoyisa abambe le moto emgwaqeni ebepepenyeka yena lo owesifazane waseZimbabwe. Le moto ihloliwe ngokukhulu ukuphazima kweso, kwatholakala ukuthi intshontshiwe ekuqaleni kwalenyanga eRandburg esifundazweni saseGauteng. Umsolo lo uzovela enkantolo yemantshi yaseMorebang maduze ebhekane necala lokuthalakala nemoto eyibiwe okuyi-Toyota Prado yenani lika 400,000 wamarandi. Mbukeli, cela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.